liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu impela isidima samampondo baba mkhulu uNkulunkulu phakade amen. Yebo, wabe sosizini kanjalo abantu abamnyama babeyokhululwa ubani ngoba abanaye umkhululi. Phela abakwaZulu okwabadayisa kakhulu yiko phela ukuhlukana. Njengoba uShaka wayebahlanganisile kodwa ekukhothameni kwalo ilembe basala bahlukana. Njengoba kwase kukhona yena uZulu ophucuzekile, uZulu wakwaNatali, bese kuthi uZulu wakwaZulu eZululand kwaba uyena Zulu owawusasele kuzo izimfundiso zasemandulo. UZulu waseZululand kwaba uZulu omnyama ondlela zimhlophe. Kwase kuthi uZulu waseNatali kwaba uZulu omhlophe ondlela zimnyama. Njengoba base behamba ngayo indlela yobumnyama, indlela yamangisi ukuthi kujikelwe bona abantu baseZululand beshawe, kuqedwe nawo wonke amasiko ayekade eshiwe ngobabamkhulu ababenikezwe uNkulunkulu. Into eyenza ukuthi lesi sizwe sakwaZulu eZululand sibe sikhulu ingenxa yakho ukuthi sakwazi ukuma eqinisweni ukuthi silwe nalaba bathakathi ababefikile. Sahlala amasikweni ababewanikezwe yibo babamkhulu esuka kuye uMvelinqangi, sanganyakaza. Njengoba lesi siqeshana sendawo yakhona eZululand sasilwa namazwe omhlaba abophela abelungu empini yasesandlwana. Phela amangisi lawa abuyela khona phesheya kwezilwandle afike apika wonke amazwe ayekhona phesheya kwezilwandle ukuba kuzohlanganyelwa lesi sizwe saseZululand. Lokhu kwakwenzeka zikhona zonke izizwe zabantu abamnyama zibukela iZululand ishawa ngamangisi asuka phesheya kwezilwandle. Awuzange befune ukuza ukuthi bezolekelela. Kunokuba beze bezolekelela lesi sizwe sabantu abamnyama esasidudula amangisi, bancamela kona ukuwalekelela amangisi. Lokho kuzondeka kwaso lesi sizwe samaZulu kusuka lapho phela, njengoba lesi sizwe sakwaZulu sizondwa ezinye izizwe. Esinye isizwe sasiyinkinga kakhulu, okuyisona esasishaya kakhulu amangisi siwanqoba, okwakuhlelwa ukuthi sizohlangana noZulu, kodwa leyo mzamo yaphunza ngoba amangisi asheshe abona ukuthi abantu balapha eMzansi Afrika abayingozi amaZulu namaPedi. Ngaphansi kwayo phela inkosi uSekhukhune owayewathwalise kanzima amangisi kanye nawo amaBhunu. Ngalesi sikhathi kuliwa impi yasesandlwana, kuneqembu lamangisi elagijima layogada emngceleni, ligada phela inkosi uSekhukhune nabaPedi ukuthi bengalokothi bezolekelela uZulu empini yasesandlwana, ngoba phela kwakuyoqothwa imbokodo nesisekelo, kwakungeke kusale noyedwa umlungu. Kodwa naso isizwe samaPedi phela esasishaya inhlamvu enenkosi phakathi ngazo izibhamu ababezithenge kuwo amaPutukezi, ngomqondo wayo inkosi uSekhukhune ukuthi ikhiphe izinsizwa ziyosebenzela amaPutukezi bese zihola izibhamu nezinhlamvu ukuze ilungiselele impi yayo ukuze inqobe amangisi. Lelo cebo lenkosi uSekhukhune lasebenza kahle kakhulu, yaba liqhawe elikhulu. Kodwa amangisi athi uma ebona ukuthi uSekhukhune uyawehlula, agijima ayolanda izingcelebane zawo lezi okuthiwa ngamaSwazi. AmaSwazi abamba iqhaza elikhulu ukuthi kutitinywe inkosi uSekhukhune ngoba ayemaningi kakhulu, afike ayoyilwa lempi ngokuhlomeka. Ilapho amabutho kaSekhukhune adubula aze aphathwa amajaqamba ezandleni ngobuningi babantu ababebahlasela. Amangisi phela ayisizwa yilo icebo lokuthi ahlangane nawo amaBhunu kanye nezinye izizwe ezimnyama njengawo amaSwazi ukuthi kuhlaselwe inkosi uSekhukhune. Inkosi uSekhukhune nayo yayinamadube ayo ayeyicindezela
njengoba amaSwazi kuyiwona agcine eseshise naso isigodlo sayo Nkosi Sekhukhune, yaze yabaleka yocasha ezintabeni, eMgedeni, eMshaza. Icebo lamaNgisi lalisebenza kahle kakhulu phela ngoba bakwazi ukuthi bavimbe amaZulu ukuthi aze angahlangani nangephutha nawo amaBhidi ngoba kwakuyoqhuma ibhomu. Kodwa ababa usizo kakhulu kuwo amaNgisi yiwo phela amaBhunu abamba iqhaza ngoba iwona aqala ukulwa nayo iNkosi uSekhukhune ayibambezele. Ngesikhathi ebambezele iNkosi uSekhukhune, amaNgisi alwa noZulu ngapha. Empini yaseSandlwana ngawonyaka 1879 njengoba yalokhu iqale ngoJanuwari yaze yaphelelwa amandla kuzo izinyanga zoMeyi, lapho amaNgisi ayesefikelele khona esigodlweni ondini. Athi uma ebona ukuthi aseyanqoba amanye amaNgisi aqhubeka aya kuyo iNkosi uSekhukhune. Ngalesi sikhathi beshisa lona undi lweNkosi uCetshwayo iphuma ibaleka iyocasha ehlathini. Yilapho abona khona amaNgisi ukuthi sesinqobile, asiphuthume iNkosi uSekhukhune naye elokhu isimise kabi, siyoyishaya siyibhanqe naye lo mngani wayo onguCetshwayo. Athi mayifika kuyo iNkosi uSekhukhune yaphinde yabenza okufanayo, yabadidinya babaleka, njengoba base belekelelwa yiwo-ke amaSwazi ekugcineni beze beyiginqa iNkosi uSekhukhune. Yabaleka yayocasha eMigedeni yakhona eLulu, yagcina iphumile khona eMigedeni yaboshwa. uCetshwayo naye ucashe ehlathini nje ngapha, neNkosi uSekhukhune isenkingeni naye ngale njengoba yagcina isiboshiwe. Ngawo unyaka 1879 amakhosi ayeseboshiwe omabili. Kodwa okwakwagqilaza kakhulu lamakhosi omabili yikho kudayiswa izizwe ezimnyama ezaziwahlanganyela kanye nawo amaNgisi, kanye nayo imindeni yawo lamakhosi eyayibuye nawo iwajikele, njengoba iNkosi uSekhukhune yajikelwa ngumfowabo uMampuru owagcine eseyibulele, kanti nayo iNkosi uCetshwayo yajikelwa ngumfowabo omkhulu uZibhebhu, naye owazama ukuyibulala kodwa imizamo yakhe yangaphumelela, waphunyuka uCetshwayo. Empeleni lezi zizwe ezimnyama zazinamandla ezaziwaphiwe uNkulunkulu, zakwazi ukunqoba abamhlophe, kodwa inkinga ukudayisana. Lowo moya wokudayisana usekhona nakhona namhlanje, njengoba lawo badayisi abadayisa wona amakhosi akithi abeNguni, izizukulwane zawo phela zisekhona, izona lezi ezihola izwe. Izizukulwane zabadayisi izona ezikhona kuhulumeni, amanye futhi amakhosi angabazukulu abanomoya wokudayisa ngabantu abamnyama akhona ayabusa. Ingakho kulikhuni ukuthi abantu abamnyama bekhululeke, ngenxa yokuthi kunezizwe ezikhona zabantu abamnyama ezidalwe zangaba nawo umgogodla, okumele ingabe zibuyela eceleni bese kuphushwa lezi zizwe ezinomgogodla ezinamandla zihole izizwe zabeNguni. Uma nje kutholakala ukuthi kulibofuzo lwakho ukhokho wakhe wawumdayisi, qhela ukuze izinto zizolunga, bese siphusha silekelele lona onegazi eliklini elihlanzekile okhokho bakhe abangabanga ngabadayisi, besihole njengaso isizukulwane sabo abakwaZulu eZululand abakhombisa ukuba nomgogodla, abangadayisanga ngabantu abamnyama, kanye nabo abaPedi abakhombisa ukuba nomgogodla baba namaNgisi bawanqoba. AbaPedi abasohlangothini nabayinzalo yayo iNkosi uSekhukhune kube yibona abahamba phambili, thina size ngemuva, ngoba okhokho bethu baba ngabadayisi, babehamba nawo amaNgisi kubulawa abantu abamnyama. Kodwa kungabi inzalo yakhe uMampuru lona wabulala uSekhukhune.
ngoba igazi lakhe ligcwele ubumbuka. Nakhona kwaZulu kungabi inzalo yabo oHamu noZiphephu abagcine bedayise ngomzabalazo wakwaZulu. Zonke lezi zizwe ezinegazi lobumbuka kumele zibe nobubele bokuthi zihlehle ukuze sikwazi ukunqoba le impi esibhekene nayo. Njengawo amaSwazi anegazi lobumbuka njengoba akwazi ukushisa isigodlo sikaSekhukhune. Nazo izizwe zakhona eNatali kumele zihlehle njengoba phela amabomvu ayeholwa uSibindi Ngubane abamba elikhulu iqhaza elekelela amaNgisi nakuyo impi kaBhambatha. Lokho kuchaza kona ukuthi abantu bakhona kwaNgubane banegazi futhi lobumbuka. Njengoba iGumgedlela like lawachaza onke amakhosi ayabamba iqhaza elikhulu ukuthi kucindezelwe abantu abamnyama belekelela amaNgisi kuyo impi yamakhanda. Naye uShembe efika kulo lelizwe wafike wakubona lokhu ukuthi lapha emzini wasePhakameni uhlanganise izinhlobo zamaZulu amabili. Njengoba wafika kubantu bakhona eNatali sebevele sebengabelungu. Lokho kwabonakala nangaso isikhathi kumbiwa lapha ePhakameni kukhitshwa itshe elikhulu emgodini lapho behluleka khona bonke ukulikhipha leli tshe emgodini. Ilapho uShembe aqala khona ukwehlunga abantu, wahlunga abantu bakwaZulu eZululand nabaseNatali, wathi abame ngaphesheya. Wasethi akusuke abantu baseZululand kube yibo bodwa abazokhipha leli litshe. Kwenzeka isimanga ngoba phela laba bantu baseZululand babengabaningi. Kodwa ekuqaleni bebebaningi phela kodwa bekuhlangene nabo abantu baseNatali. Bahluleka ukulikhipha leli tshe. Lapho sebeyingcosana sekusele abaseZululand kuphela. Bashaya isiqubulo kanye balithatha itshe balidipha ngaphandle. Nantiya beliginqa beliwelisa umgwaqo. Wayibona kanjalo uShembe le ndaba. Kuze kube namhlanje asiphili impilo yethu, siphila yona impilo yobaba mkhulu bethu ababa ngamamboka nababa ngamaqhawe. Ingakho kuze kube yiso lesi sikhathi sanamhlanje kukhona abantu abamnyama abazonda abanye abantu abamnyama abazonda ubukhosi bakwaZulu. Nabo bonke ubukhosi boselwa babenguni ngenxa yayo lekansila yokhokho babo basemandulo ababehamba namaNgisi. Njengoba uNkulunkulu esephinde wasinika ithuba lokubuya lapha emhlabeni njengoba sikhona nje singokhokho bethu. Ilapho kumele khona silungise amaphutha esawenza emandulo. Njengoba okhokho bethu babelwa kakhulu naso isikhonzi senhlupheko uShembe besiphika besibophisa emajele besiqamba amagama besibiza ngomthakathi nangawonke amagama amabi. Kodwa uNkulunkulu senzele umusa ukuthi siphinde sibuye lapha emhlabeni sizolungisa leli phutha esalenza emandulo lokuthuka uShembe. Kodwa abanye leli thuba eliyingqayizivele abalitholile abalisebenzisi kahle basaqhubeka nakho lokho okwakwenziwa ngokhokho babo. Badlala ngalo ithuba lokugcina lokuthi uNkulunkulu aphinde akudala kabusha ukuthi uye emhlabeni uzolungisa iphutha lakho, uzozicelela wena intethelo qobo lwakho. Kodwa usaphinda lona leli yaphutha lakho owawulenze ekuqaleni lokuthi ulandele lo mhungulu wasezimishini ongasizi ngalutho, uzithwese sona isiphambano ongasazi ukuthi saqhamukaphi. Liyaguqa lapho eGumgedlela ngizula amafutha omqovu 20 meso bade.